Namhlanje siphetha ngoYamkela Nuba odume ngelika King Nuba nongaconsi phansi enkundleni yezokuxhumana ngoshuni wakhe wobudliwa. Lensizwa ehlanganisa iminyaka engama-22 yokuwusuku lwayo lokuzalwa namhlanje idabuka eMatsheni eMzimkhulu KwaZulu Natal. Ithi futhi yona iyinkosi yamabhinca vele iyabuthola bulahlile lobubukhosi iyabudlaki. Sithi usuku oluhle lokuzalwa kuwe King Nuba. Mbukeli usale kahle. Wema yimi King Nuba yimi inkosi yenu nje bafana bami ngeke lunke wema ay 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 we. Sanibonani bakwethu, uKing Nuba lo boss wezibiliboco, umuntu ogqoka kahle. Seke nginqena nje nokusho nje ukuthi ngigqoka kahle kuba kuthiwa ngiyachoma, ngenxa nokusho ukuthi le bhatshe ngiligqokile leli u-15,000 ungathenga iPolo noma leli eliphushwayo or uthenge itheze engenamabhreki. Sengisho ukuthi kukhona abahamba ngejazi lami, but mina into engiyigqoke emzimbeni ngize la kwisicathulo sami. Lana ke ungathenga imbuzi eziwu4 uqashe nomelusi, yabo, umqashe nomelusi ngoba lesi u4000 nje. Ngithi wema hayi ukuthi ngiyachoma nje ngiyanibonisa nje ay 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 we. Wema yimi King Nuba yimi inkosi yenu nje bafana bami ngeke lunke wema. uKing Nuba lo boss wezibiliboco, umuntu ogqoka kahle. Seke nginqena nje nokusho ukuthi ngigqoka kahle kuthiwa ngiyachoma, ngenxa nokusho ukuthi le bhatshe ngiligqokile leli 15,000 ungathenga iPolo noma leli eliphushwayo or uthenge itheze engenamabhreki. Sengisho ukuthi kukhona